Siyabingelela ubingelele baba uDokotela baba wesizwe bawujabula umfana omhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sinomelaphi wendabuko ubaba uShongwe. Kuningi ngafuna usiphathela kona. Sike sesaba naye ama videos ahlukahlukene. Namhlanje sizothi ke ake kafika sinike nenombolo ngoba le yodwa sinika yona buya ngatholakala buyatholakala. Ake siyithathekele ithi 078 333 9032. Esibili 072 1172153. Baba Shongwe socela ubingelele kahle. Sibingelela baba uDokotela la ekhaya, sibingelela abasebenzi, sibingelela nasemakhehle la ekhaya uDokotela obingelelayo uShongwe osuka lapha endaweni zaseSwazini kodwa ke ngokuhlala lapha eMpumalanga eSekhunda eKinross. Ya eSwazini kuphi nendawo? Swazini lapha endaweni yasesithobelweni kahle kahle kodwa esigodini sami la ngikhona khona kusemakhosini. Semakhosini. Mawuya ngasho ukuthi kule ndawo bathi khona kwaNkonjwa. KwaNkonjwana. Ankonjwa. Okay. Umuntu wase South Africa umesuka la yalapho wehle ufikele rank mase rank agibela imoto eziyaphi? Awumuntu osuka ngapha awuya ngalana eSwazini. Ngicabanga ukuthi uphuma lapha walafumisa noma lapha eGolela walafumisa noma eMahamba. Noma lapha eOshuku. Cha indawo kanjalo sengiphakathi kwalezo ndawo lezo. Okay, okay. Uke wakhuluma kuma video adlule ngesikhwama semali. Ngiyafisa ukuthi namhlanje njengoba siyavala sigcina nje namhlanje siphinde sithinte lesikhwama semali nebhokisi lakhona. Uthini kubantu? Uyihlukanisele nasi isikhwama semali uyasifuna umuntu omunye ufuna ibhokisi. Wasichazele kahle. Ma uyisikhwama semali ngicabanga ukuthi lezo zihlukene. Isikhwama semali usithola kumina, ibhokisi lemali uthola kumina. Kodwa ke into ongafike wena uze nayo uma uza ngaba ihlabathi nje yasekhala uhlala khona bese mina ngikukhandela ibhokisi lemali esikhwama semali. Okay. Omunye uzobuza ukuthi lento ayithathayo uthatha into yenhlanhla noma uthatha isithwalo noma uthatha isalamusi uzophinde ukuthini lapho? Ngicabanga ukuthi lapho nje kulesimese kanjalo akusinto ukuthi mhlawumbe nesithwalo kodwa into ukuthi ukhona ukuphila ngoba akusiko ukuthi khona esikwenzayo mhlawumbe kuwe ngokuthi mhlawumbe izisithini indaba zokuthi sihlabe masisebenza nje wena kuphela nje sipho sakho ukuthi imali ikulandele noma kade ukuphi noma ngabe wenzani yonke into yakho nje ilunga. Ukhamba lamakhonzo usalakho la ustress. Ngisalakho kakhulu kodwa nje uba ngichaza ngithi lapho ngifuna ngenzele umuntu ocishe mhlawumbe ngathi sophusile nje ekhanda noma mhlawumbe usekhulile ngoba imali angiyenzele umntwana osemncane. Ngisho kanjani ngisalakho kakhulu ukhamba lamakhonzo. Kodwa wakhela umuntu oyazi into eyifunayo. Ya umuntu ocacisile. Umuntu ungathwe imali yini umuntu ungathwe imali? Isigubhu, uphondo, isipoki yini lento? Kahle umuntu ungathwe imali ngasho ngikukhandela mina isigubhu sidonsa imali kuphela mangabe mhlawumbe unebhizinesi mhlawumbe noma khona indlela ufuna uyiqala mhlawumbe ufuna ukubolekisa ngemali bamhlawumbe ukuthi nje ufuna ukuthi into yenzayo ikhandele imali neshop na yonke into mhlawumbe noma ufuna ukusebenza wena siqusa ukuthi imali ikuthanda ngikwakhela leso sigubhu leso. Ingenza ukuthi ikuthande kakhulu. Singekho isicabo sakhona onaso isicabo? Hayi isicabo siba khona kodwa sincanyana sicishe sibe ngakanyana because mangabe ufuna sona ungafunda esigoba zihlukene kwama prices. Akufani. Then umuntu njoba ula eThekwini njoba ushutha manje ongakufonela manje ethi uyasifuna ngasithola kanjani? Noma ufuna azafika ekhaya? Ya ngicada ngasithola noma ngila ngikhona ngoba nala eThekwini kunendawo lapha engisensayo lapha eMlazi ebathi sema khona lapha eMlazi kuba sedolo nakhona unobaba nje ngimsizile ngalo msebenzi kanjalo wasuthi hayi mangifile la ngayibeka khona into zami zokusebenza ngizawufuna kodwa ngivule isigodlo sokusebenza la eThekwini. Ukuthi abantu baseThekwini abangasayihluphi ukuthi bakhithe lapho abakufimbe khona lana. Cha la eThekwini wasizokuthiwala enyanga zayo Dokotela uyitshele ukuthi hayi ifile leSwazi la leBaswazini ayizibambe iqini impela ngoba hayi usazoshuba kakhulu. Usazoshuba yakushuba khekhe. Isigubhu semali esidla isibindi senkomo kanye nama-sperms wayela nokusakha. Cha mkhula kisiyeka hanga kona ukusaka nje ngithe ukusimisa lezi insuku ngathi ukusimisa ngithile ukuthi abantu engifuna kubasiza kwamanje bengifuna kubasiza nje ngento mhlawumbe ecishe ithi mayibelula engakufaka ukuthwala ngoba lesigubhu leso
Sijule kakhulu. Okay. Hayi sijule kakhulu, sijule kakhulu. Makuthiwa vele sithinta zona, ufuna ukuthi mhlawumbe sihlale phansi nomuntu naye ozokhona ukuthi abe nemfihlo kahle kahle. Okay. Okusho ukuthi sikhona. Sikhona wona sigubeni wama bese usimisa kancane siyekile kusaka kodwa ngendlela okungakhona abantu abani bayagijimisa kakhulu ukuthi bafuna lo khamba, bafuna lo mthwathwe imali, bafuna lesigcabo. Esikhathi esiningi abantu bebafuna ngoba ona bawudokotela la ekusebenzeni kwethu kunabantu abayithandayo lezinto mhlawumbe engafa ukuthwala, kunabantu futhi abayithandayo ukuthi ngithwala shabonakala nje masikhuma lesigubhu leso asikufuna ukunikeza into zokuthathela mhlawumbe izinsuku eziningi, sifuna ukunikeza lento esensa manje ikusebenzele khona manje. Iyafana cishe nje le box lemali akufuthi ulinde isikhathi mangukhathela ibox lemali ufike le box lemali ukutshela okay mawufuna ulibeka kuphi ulisebenzisa kanjani wenzani into ekwenza ukuthi manje mawufuna ukuceba manje ufuna ukuba nemali yenzeke manje. Sinike inamba bazokuthola kuyona. 078 333 9032 bese enye number 072 11 72153. Baba udokotela babesizwe bawujabulile sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu.